Hey yo, what up? YouTube, it's your favorite Kasipo Joshua, the director. If you're not aware of me, my brother and my sister at home, I'm aware of you. You know what? Let's get straight to it. Bah! Mami le kae? Ke o tshwarela motho mo lo kae? Ngiyaphila unjani? Elina ke teng motho mo lo ne ke kopa fela jotse di viewers tsa Jozi Bioscope rona today. Why o re ngolletse? Yo siswami ngizinyelwe. Futhi ngashonelwa umntwana. Umntanami washona 2020. Mara ukushona kwakhe angiunderstand ngikufeel nasegazini. Umntanami kukhona abantu abathe bayambona ngale ematshamhlophe bakhomba ngale abantu abalusa inkomo nembuzi bathi bayambona ubhizi umntanami uyalima ngale emasimini angazi ukuthi kwenzakalani angifeel ukushona komntanami angikufili awufili umshona wangwana hawo jwang mama hayi umntanami ngathi bathi sekaphenduka isebenzi sangale They tell him ubona hali moboluka abuluke like angena nimngcwaba mhlawumbe yes askisipuesh inkinga yami ile ukuthi umntanami ngamngcwaba ukuthi kwenzakaleni after masiqeda ukumbona lapha ebhokisini ngoba abasivumelanga nokuthi sivule ibhokisi lapha ngendlela ashone ngayo abavumanga ukuthi sivule ibhokisi that's why angazi ukuthi kwenzakalani ngomntanami ukuthi ngcwaba umntanami or ngcwabe bani angazi maka wena ubona umntana the time nimvula ubuso bomntana abavumanga akashonanga kahle umntanami the washona so wena mama libulukile ngwana lesaya bekangabonakali lapha yana the way bekangakhona emoshari bekungasihuye loya umntanami loya bekungasihuye akusumntanami and then hey mawledi so mama wawungakhulumanga nabantu basemoshari bathi umuntu wasingwanaka I mean kifile kangasiyena hayi sizawuthini sisi mina angibanga naleso sikhathi ngoba ngithi washonela emanzini lapha khona le emfuleni waphuma sengithi maybe sekachentshile uchentsha amanzi type yeah the mawledi so wena kahle ufuna iJozi Bioscope sisi kuncede ngani hey sisi mawungangisiza ungisize sisi ungitholela usizo nje lokuthi ngithonkhona ukubona ukuthi ngibe neclosure ukuthi vele na umntana mushonile rusaphila na ngifuna leyo closure leyo noma liphi usizo engilidinga njengamanje eningangenzela lona lu right ntwana watsaki nana mutho yiwana ni scheme ne ntate mkwena the sangwa mawani yeah please ntwana kupa umwetsi asi o like go neng re entse what no baba mkwena please ma while ngisaceka check le number ngifuna ukubuza nje ikho beside ukuzwa ngabantu wena njengesingawe ikhona into eke yakwenza mhlambe oyifilayo or into ebonisayo ukuthi akashonanga lo muntu hayi ukushona kwakhe angibelieve ngoba la ekhaya ngathi unokuzanyana nginokubona ngathi or isithunzi sakhe or kwenzakalani unokusithela la unokusithela la kanjani akaze ebuthongweni masilele siyezwa kuvulwa amabhodo masivuka sibona isithunzi kundlula isithunzi la understand manje nami vele ngifile nje ipresent yakhe anamnayi le nami okay guys Rikietse so ntate mkwena ne wangaka awusutla ithola thuso mani ngangisiza nkosi yami mani ngangisiza ithi senze so muntu mntana Your call has been forwarded to an automatic voice message system. 0. oh ngempetse sama last ngicela ngizama ugcina or maybe network I think in network Your call has been forwarded to an automatic voice message. oh lava sitlese jwa yazi khona omunye la amkhumbula lo baba lo that day sike samcheck lo umude yeah lo yenya yeah lo ubaba umnguni yeah lo ongathuli namaphepha owasibonisa ama certificate wakhe athi sama kufonela usena bisise wasevile ama number engawa save just for in case yabo na cela uyidayele ngakwakho ke you loud speaker yeah hello kunjani mkhulu ngiyaphila mntanami umuntu omdala ngiyaphila lana ukhuluma no Blue Lilavasa ne ba Jozi Bioscope okay ma mntanami waba hopola ke motho moholo ngiyakhumbula mntanami okay sharp so motho moholo re na le bothata mona wa se obani mntanami
Lana showing today kuze umama uthi umuntu omdala uyazi umntana akhe ashonile and njengoba umntana akhe ashone kanjalo uzwa abantu bathi umntana akhe banokumbona asebenza uyisuka mama bathi usebenza ngale matsha amhlophe ngale phezulu or bathi intaba emhlophe ngale phezulu okay bantwana bamanje ngifuna ngimsize ngani okay umuntu omdala so uthi bathi banokumbona umntana akhe asebenza kodwa into emcakayo ukuthi umntana akhe yena uthi ba amubulukile and no bathu kawufe like almost abantu abaningi sebamtshele lento leyo sometimes uthi makasendlini nini unokubona isithunzi namabhodo enzani mama akuvulwa amabhodo ebusuku ayasivula ayavuleka kungathi kunomuntu ovula amabhodo ebusuku manje yini enifunayo bantwana bami umuntu omdala ukuthi hle uconfirm ukuthi iqiniso na ukuthi usincede umuntu omdala ezule umuntu wabathoba hulu rika muthola vele owusiko ndaba mhlophe okwethala ini unankinga mntanami into enizoyenza namanje nenziphuthe elikhulu kabi bekumele ngabe nifika lapha esigodlweni sami esinangazi ngitholakala kuphi so umuntu omdala kunankinga ke sizoza sizokulanda ke sike sibone ukuthi sisolve kanjani unankinga ngoba nginabantu engibhizi nabo manje ngisho nizama ukuthi nisheshe nifike ngoba nginabantu nginama-client amaningi okay thokoza mkhulu siyabonga mkhulu mara sizokuthatha ne ngoba ya sizofika sikuthathe nemkhulu sihambe nawe ngoba iyaphuthuma le case okay right mntanami ngiyabonga sha okay thank you mkhulu motho molo rona le bola vasiden he re ska le balane a re sendele wat yeah so mama re tlosa malwena no wane re ye komkhulu re bone go etsana jwa okay yo ngathi ningangisiza maybe bengizophumula noma ngathola ukuthi ushonile or usaphila ngizo accepta noma yini mara as long as ngine closure okay so guys into re tlo yetsa no re tlo tsamaya komkhulu mnguni re le team kaofela re lo bona mkhulu mnguni situationing ena o tlo etsang ke tla le bona after the break ke gotlile le mkhulu mnguni re bone go etsetsa mosebetsi jwang Hey guys, la bona re mona ke na le gogo. So re fihlile mona mo ndaba mhlophe. Ska re fihlile ko ndaba mhlophe. Mkhulu o itse ke batse ba keng o spluki ko pariya ko ndaba mhlophe ke tlo kgona etsa di rituals. So wait again, mkhulu from here etsa eng motho moholo? Yo. Mele sikhuphukeni. Oh, tshwantse re khuphuke. Mele sikhuphukeni. Mami, ke kopa re tsamaye. Asambeni kumkane la. Yo. Kunento engiyibona nina engibonisa ubona ya kunento engiyibonayo abantwana bami yo ngibona ingane yo kodwa ke abangivezile ukuthi ingakuphi ingane kodwa ngiyabona yo umuntu omdala ngiyabonga mntanami yo ngiyacela le ngane iphinde ibuye ingane ize ekhaya emagcekeni yakubo yo yo ngiyacela usizo bantwana bami ngiyacela usizo bomkhulu nabo gogo ngiyacela kini kube yini eningibonisa indlela okhanya yo ngiyacela bomkhulu nabo gogo ngiyacela ngivulele indlela ngikhanye umntanami ngizokwazi ukubuya naye yo ngiyacela kuwe manje bomkhulu nenilele yo cameraman is going through a lot yo. Ukuzibamba amahlombe ahlelo phezulu komntwana. Ngiyacela nina bomkhulu nabadala ngicela kini bomkhulu. Yo. Thokozane bomkhulu nabogogo nabomkhulu nabomzimela. Ngicela kini nayi ngathi ngabonisa ingane encane ngathi edukile. Ngiyacela kini bomkhulu nabogogo ngicela ukuthi ningihlanganise nomntwana azotholakala. Umama wakhe uyamdinga. Ngiyacela kini bomkhulu nabogogo. Yo. Ngicela kini bomzimela bolwandle ezingalwela zilwela imponjana uzitho zide. Yo. Bomkhulu nabogogo nina bakadlamini abakamzimela olwandle ezingalwela zilwela imponjana ngicela kini nabantu abadala. Ngicela ningibonise ingane encane ingane eyafunakala ekhaya. Yo. Oh. Ngiyacela kini nabantu abadala ngiyacela kini ngicela siningiboniseni umntwana uyafuneka emagcekeni wasekhaya. Bathini mkhulu bathini? Yo, thula mntanami. Yangiphazamisa mntanami. Yo, ngiyacela nina bomkhulu nabogogo mntanami ngiyacela kini bodlamini abolwandle ezingalwela zilwela imponjwana ezithozini. Ngicela kini ingane yatholakala. Yo. Where's he finding the powder from now? He's gonna run again.
Yo. Asabele bantwana bami nangane yakala lephumayela la. Mkhulu siya. Siyithola. Siyahamba mntanami. Yo. Ngiyacela nina bomkhulu nabogogo. Ngiyacela kini ingane ngiyaboniswa ingane. Yo. Ngiyacela nina bomzimela bolwahle zingalolwazi la impotha izinto zide. Ngiyacela kini bohlamine. Ngicela kini bomkhulu. Khathi iphi ingane yenu kanani ingane? Yay. Na umntwana ngiyambona umntwana. Ngiyambona umntwana yo. Ngicela umntwana wakho. Umcela ukuthi ufuna uthabuye. Umntana ukuphi? Ukhona na umntwana ukhona phezulu. Mama. Yeban. Pause. Pause, bro. That's a cavity. Pause. Brushing your teeth. Switch No, to no, no, OMB no, no. Electric with Mami. Lavas. Mami. Mami. Nangumntanami. Hayibo. Mntanami ngiyacela mntanami. Mntanami ngicela ukhulume nawe. Ukugobela. Mntanami buya kimi mntanami. Nabogogo ngiyacela kini bomkhulu nabogogo ngicela umntwana ungamlwisi umntwana ngicela umcethe ezekhaya. Ngiyacela kini bomkhulu. What the hell is happening here, bro? Sihamba naye umntwana namhlanje. Ngicela kini bomkhulu nabogogo ukuthi sihamba naye umntwana ngiyacela kini. Yo. Yeah. Mntanami. Mkhulu manje senza njani? Senzeni? Lavas is shocked. Woza mntanami woza. Buya mntanami. Ziyakhala. Ngicela mntanami woza. Woza Saphila. mntanami. Lavas ukubaleka. Woza mntanami woza. Woza. Hlali kanjalo nina. Cameraman. Baleka. Hayibo. Iphelile. Hayi nina kudlalwa kanjalo nina. Hayibo. Hey. Enina. Hayibo. Subscribe. Ifuna ukhala to. No mfana. Uyaqeqela ingane kwani ngaqeqela kokwa masaphila. Yazi mfana mathi mfana yazi nani nethemba ngine hope. Phupho lakho uzolifezekisa. Yazi ukuthi kusazoba nzima ukuthi lifezeke. Mara mfana if you keep on working hard, mfana izofezeka iphupho lakho, impumelelo yakho boy.